Hayi ngiyayibongela. Thank you for admiring me. Thank you so much. I've just wanted to allude something further lana. Kunabantu abadinwayo uma ngikhuluma lezi indaba ngoba bayi-understand. Bayadinwa ngoba bazi nanokuthi ngiyithatha phi futhi ziyaba confuse ke uma bengekho spiritually enlightened or spiritually awakened. Ngoba manje zibenza babe uncomfortable. Lalela ke. Nami ngidinwe njengani. Mhlambe futhi ngidina ukudlula nina mina ngoba nami ngiyazi yonke lento engiyikhuluma ukuthi ngiyithatha kodwa ngiyayikhuluma kodwa ngazi ukuthi ngiyithatha. Phela mina ngeke ngize ngiqonde indlela kaMdali ngami. Yena uyakhuluma mina ngiyadownloada ngilethe ebantwini nami angazi ukuthi ngiyithatha. At least i-human design isiyangeza ngayiqonda kangcono ukuthi ngiyi-line 2 mina. I mean, I don't need to do a thorough research noma ngenze trial and error to see what works, what doesn't. I mean, I just know things. Because I'm connected. I'm intuitive. That is a line 2. Just know things, good things are like this. When you can go and check for yourself, you will figure out good things are like that. That's how I work as a line 2. But ngalesi sikhathi ke ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Cheka ke la my friend. Uyabona umdali uGod vela kanali igama kade ngayichaza lona. Yibing nje. Yazi makukhula ngebing. Akana muva, akana phambili, akana ngaphandle, akana ngaphakathi, uthule nje into eyibing nje. Yes, ethule. Uma ungakhuluma ibing, uma ungakhuluma ngaleli board into ethule nje. But ukuza create kumele kube nama creative. Kumele kulandelwe i-spiritual protocol. Kuze kube khona ukuthi uya create. Khona kwabuza ke la ukuthi khona into ekuthiwa spiritual hierarchy. Sikhona i-spiritual hierarchy. Yonke into isebenza nge-hierarchy kwa-spirituality. Njengoba kukhona o-guardian angels, nobani, principalities, ama-angel ngokuhlula ofila bani, kohliwa ahlukene ama-angels lawo. Yabo kuna ngama-entities nama-deities kuhlukahlukene yabo nangokwamandla futhi. Khona izinto enganikiwe amandla aleze lapha phezulu. Amandla athola ke ngokusebenza kwakho. Ukusho ukuthi ukuba kwakho close to the source okukunikezani amandla. The more you become closer to the source, the more powerful you are. Okay. Ibingi ke le ekuthiwa i-creator. Kumele i-create ngokwama creative principles. Yona njengoba inje ikuwane ngithi yabo lelo kungani iyodwa la. Uyabo lento iyodwa kanje. Iyodwa 1. Yona ke le. Ngizama ukuthi understand kahle kahle uGod akanayo into emvalile noma into barrier. Cha, God is eternal, ubiquitous, omnipotent, omnipresent, but nje just for your mind to understand. Fanele ukuthatha u20 lithu ufake enkomshining nje manje. Understand uGod ngengqondo. God is fine asizame. Izinto suke zizodwa mayisuka kuye zisuka kusokuyinto eyodwa kanje. Bese kumele kube khona i-duality first. Ezothini? Uthi ngibo which one is this one? Ukuthi masculine yafana, feminine yafana ngoba vele simkanjena nje nawe. For the sake of demonstration, I won't like dwell kulento ukuthi which one is on which side, which one is on which side. Feminine and masculine. Yes. Isiyaqala ke lento sekuyi-duality ke manje, sekuyisehlukaniso ke manje. Sekuqala yona ke lento manje ka yin and yang. Sekuqala yona ke manje lento yani ye darkness and light. Yabo, sekuyiyona ke la. Ngoba sesisukile la. Uphuma ke la ensimini yase-Eden. Ensimini yase-Eden la uthule khona kune-being. Kunokuthula. That's what we are on a fundamental and essence basis. Mase sekula sekuyisahlukaniso, that is where qala khona lento ye-creation
This is the law of what? This is the law of gender. Ukuthi kumele kube khonani feminine energy and masculine. For what? For creation. Angisho yazi igama elithi gender lisho ukuthi procreate. Ukuze kube khona creation. Yenzeka kanjena lento. Uma sehla futhi, ngiyabo ukuthi hierarchy le. Uma sehla futhi sekumele kube khona izinto ezikhona ke futhi ezingama elements. Lezo ibizwa ngokuthi ama platonic solid. O fire, air, water, yini konje? Fire, air, water, earth. So kukhona zona ke ngoba uyazi le physical universe is constituted of those things. Ngithi yabo angifunanga ukuqala kulento yama ngoba phela mosuka la khona izinto ezila like oma elements. Yabo lezo ezitholakala ku periodic table. No, I just shoot straight to here. Yabo angifuna ukukhuluma ngama atoms. I just shoot straight to here ngoba uyazi ukuthi nawo fire wakho ama atoms athile, wakho ama atoms athile. But ekugcineni vele kuzokhipha ama elements lawo. So that's it. Mawehla futhi down below. Ila so creator khona ke any kinds lana sesine variety ke la. All types of things la. All sorts of things la. Variety, kinds, ngoba uyazi na ukuthi lezi zinto lezi ezikhona la zakhiwe isuselwa la zonke. Nawe nje ngithi no fire no air no water no earth zonke lezi zinto zakhiwe isuselwa la kulama elements. Angisho yabona ke sekohlukana ukuthi wena uyisilwane, wena uyisihlahla, wena uyini, wena uyisitini, wena wini, but konke kulandela the same creative principle kuze kuzofika la. Ngithi yazo shuthi masisuka lapha into eyodwa. That is why masibuyele emuva, sibuyela back to 1. Masibuyela phi emuva, sibuyela back to 1. Singaba abaningi sibe into ezihlukene. Uyabona ukuthi masila emhlabeni sinto ezihlukene all the variety, but mase sibuyela back we become one. Njoba ubona nje la akho sihlukanisa sikhona la. Uyabo? Ake ngiyazi khona bazongibuza ngencwadi. Ayikho angiyithathe encwadini lento. Yazi? Angiyithatha into eqhamuka manje le. Angiyithathe encwadini. Njoba ngishilo lathi mina ngiya download, but iya understandeka lento le. Yabo? So physical body ke lonto ye creation siza kwi physical body. Ake sizeni lana ke spiritually ke na ku spiritual futhi kwenzeka the same thing. Ngithi yazi ukuthi body this is the last thing. Na ku spiritually kwenzeka into the same. Kunama njoba ubona lo mzimba wena khona imizimba ongayiboni. Yes, baze bayibiza lapha na kwi what is it a Vedic or Ayurveda something like that. Ukuthi ama-koshas o-manomaya kosha, o-pranayama kosha, o-anayama kosha, ama-koshas la kasho ukuthi emotional body, energetic body, bani wisdom body, yonke leyo into le before uzofika la ku spiritual ku physical body. Ngachaza ngathi umuntu wakho ama 7 folds. Njengoba nje usuka ku 7 folds atman wehle uze ku Buddha, wehle uze ku intellectual, wehle uze ku personal, wehle njalo uze ku astral, wehle njalo uze ku energetic body, bese uzofika ku physical body. Angisho ukuthi ama bodies lawa ahlukene. So yazi umuntu ukuthi akanayo umuntu ibody eyodwa. Khona emotional body, yes, khona astral body. Yilabo uphupha ngabo ku astral body mawusohambe uyophupha uphupha la uphupha khona ngoba nawo umcabango it's a body na ngokwawo ngoba uma ucabanga usukutravelile. Yes, usukutravelile lapho usukungekho la ngoba ngithi hey hello thola papa awukho la, you are gone with what, with your astral body, but usuku lower astral. Ngithi uyizo lona. So ke that izinto ke zihamba ngokwe principle kanjalo ke la kwa spirituality zehle mase sibuyele emuva futhi ziyancipha futhi yaphela yonke lento, sibuyele back to the father, back to the source, sibuyele sibe munye ngoba siyinto yinye.